Uma ngqokunqoku utshela abagengeshe uNtombize Mncumela umathomonye okhafuna usekubulile usibhamsogodo umzukulu uganele isibona umalokazana ngicela ukunibingelela ababukeli bakusibanisa amathongo channel ngibonge kubona bonke abantu abasisesekile nabasibukayo namhlanje ngifisa sikhulume ngesihloko noma nje sikhulume ngento abantu abaningi abaye bayibone bayizwe yayibona because isikhathi esiningi lento sizokhuluma ngayo abantu abaningi bayizwa mangabe beyohlola omunye mhlawumbe bayibone ngokwenzeka kwezinto kuyena egazini abone ukuthi hey lento ngathi yiyo yabo kwenye inkathi omunye namaphupho umuntu ebusuka amtshele uthola ukuthi umuntu uzophupha kuphikiswana ngaye kukhona umuntu omile ngapha nomunye emile ngapha uthola kukhona inkulumo mpikiswane khona hayi ke inhlambuluko uthola lo muntu kuphikisana imindeni emibili ngempilo yakhe umuntu iphinde iphikisane nangezinto umuntu ekufuza ngabe ziyafinyelela kuyena namhlanje ngifisa sikhulume ngokubangwa idlozi ukuthi ubani obangwa idlozi umuntu onjani obangwa idlozi kusuke sekwenze njani makuthiwa umuntu ubangwa idlozi uyabona ngoba manje umuntu ehambe ayikumele lapho indabuko athi mayifika kumele lapho indabuko bese vela athi kwena ubangwa abantu abadala ubangwa idlozi ubangwa umsamo ingakho into zakho zingalungi uthola ukuthi lo muntu kahle kahle ngempela akusikona lokho. That's not the case. Akuyona into le engamenza agcine ngempela sithola umuntu ubangwa idlozi. Kodwa namhlanje ngifisa ukuthi lento ngiyichaze, ngiyicacise, ngiyihlabe, ngiyihlinze, ngiyihlahlele, ngiyipheke, ngiyabe ukuze namhlanje nanoma ubani umuntu okulesi simo noma owakwezwa ngakho watshelwa abone ukuthi kanjani. Okay. Kuyini ukubangwa idlozi? Ngoba umbuzo lo umuntu ayibuza yini ukubangwa idlozi? Ekubanga kanjani idlozi? Umuntu osuke ebangwa idlozi kusuke kuumuntu othola ukuthi imindeni emibili okungenzeka ukuthi owakubo noma nowakumalume wakhe uyambanga lo uthi umntana wethu nalo abesithi umntana wethu kwenye inkathi kuyenzeka komunye umuntu athi ezaleke komalume bese kuthiwa ubangwa idlozi kanti udonswa idlozi la komalume kama wakhe ngesimo sokuthi ugogo wakhe ngesikhathi ecaca emzini la yena komalume wakhe khona akafikanga ngebhokisi kwama wakhe usaphethe idlozi la komalume wakhe bese nawe uyazaleka lapho uma uzaleka nawe lapho ebese nawe udonseleka ngokwesimo sokhonto lokuthi noma wakho ngokomoya usasekhabonini ebese manje uthola ukuthi manje khona umsindo khona umbango khona lezi ngane zila zizaleke kanje kodwa khona imfanelo ezingakagcineki zazo ngakuthina nangoba umuntu ubangwa idlozi mayisuke ezaleke komalume kodwa mawukuthi nakhona ugogo wakhe ugcagcile yena wayesitholakala komalume awuthola utholakala la komalume nje abazali bakhe abashadanga lo mntwana akukho ukuthi kuthiwa ubangwa idlozi uma wakho nobaba wakho bengashadanga alikubanga idlozi. Ngifuna ukucacisa lokho namhlanje. So wena osukuzalelwe komalume ungaphindi ukholwe kulento kuthiwa ubangwa idlozi alikubanga idlozi ngeke likubanga idlozi. Kuphela into ebalekile wena mosukuzalelwe komalume kusuke kufanele ukuthi ekhaya komalume uma wakhe ageza umuzi mase ugezile umuzi bese kube khona imbuzi ezothathwa lembuzi bese kuyiwe emsamo sekuwena ke manje so wenzelwa umsebenzi wokufakwa isiphandla yangizwa ngoba kunomehluko phakathi kwesiphandla nembeleko manje umunye umuntu uzothi mina ngenzelwa ngempela no mawusukuzalelwe komalume wenzelwa wena imbeleko kodwa wenzelwa isiphandla kusuke kuyisona esuke sikufaka edlozini la komalume
isona isiko sikubika ukuthi wena uyingane yale ekhaya emathongweni ale ekhaya siyacela ukuthi akwamukele njengengane yakho. Ebese kuzoba khona umuntu othola ukuthi ngifuna ukuyihlahlela namhlanje nawe uzibona ukuthi umile ungakudlala abantu labe ubangwa idlozi umuntu abhema isinemfu fulana besithi hey athi amakhosi ubangwa idlozi abheda ngifuna ukuyihlahlela namhlanje uyibone. Okay, khona ukuthola ukuthi umuntu ubaba wakhe ulobolile kwakhona izinto azikhiphayo ngokwesimo sempilo kwase kwakhulunywa mhlawumbe nabasemzini ukuthi cha umuzi uyafa siyacela ke ingane yenu nisinike yona selokwelenziwe uhlelo lokuthi icace noma icaciswe. Ebese mhlawumbe uthola ukuthi khona ukuvuma okunjalo noma mhlawumbe umakoti akhishwe kodwa akhishwe ngembuzi ebese ifike ngale angaqholiswa ngani ngenkomo. Uyabona lapho ke wena mawusukuzalele kuleso simo esikanjalo uma wakho akacacile kodwa ukhulele kubo kababa wakho azokubanga wena amadlozi. Azokubanga kanjani na? Azokubanga ngelokuthi ukhulele kubo kababa wakho kodwa awukakapheleli khona ngokugcwele. Manje ukhona nje kodwa umsamo nokusekele owakuphi owakomalume wakho. Uthola ukuthi manje nento zakho noma zenzeka idlozi lakini lithi noma lifuna ukwenzela izinto bese kuphakama leli lakomalume wakho lithi hayi phela anikwazi lengane ningayenza izinto kuseyingane yethu ngoba azikakakhishwa. Uthola ukuthi lakomalume wakho liyafuna ukwenzela izinto ebese kuphakama leli lakini lithi lezi zinto lifuna ukumnika zona nizomnika kanjani ebela. Uthola ukuthi manje wena sekukhona umsizi nempawu ngizokutshela futhi ziba njani. Kodwa ngisafuna ngicacisele kahle kahle umuntu osuke ebangwa idlozi umuntu osuke kanjani. Uthola ukuthi ke manje sekuyakhaleleka ukuthi ke kufanele ke manje umzali acace anikhishwa komalume lisiwe kini abazali bengacacile. Makwenziwe kanjalo umkhuba futhi ke indlela emfishane thina esiZulu nasinayo indlela emfishane yonke into ethu thina ngokwesintu siyaziqonda nje. Futhi umuntu mayekhishwa akakhishwa ngenkukhu. Akakhishwa ngenkukhu. Angifuni ke mina ngihambe indlela bonke abantu ababelapha indabuko lana bethu ungakhishwa ngenkukhu. Umuntu akakhishwa ngenkukhu. Uma sokwenzeka lokho kwena ayiphutha elikhulu. Mina ngifuna ukuthi yonke into mangiyicacisa njengesintu icace igcwale ngoba saduke sabakhulu ondlebe ikhanyilanga kuma nje inkomo zo11 zokulobola uPorship Steel. Manje angifuni ke namanje nawe la uduke la. So now asike sithi ke manje nangokwe uma wakho ke uyini kubokabo kwakho akacacile uzoba ngwake wena idlozi. Manje kubanga idlozi wena sekufanele manje noma ukubokabo wakho kodwa izinto zakho engathi mawuzenza ucele kule dlozi la kubokabo wakho bese uyahamba uye komalume wakho ngoba idlozi la komalume wakho kusuke kuyilona esuke liphethe into zakho futhi ngokomoya wena usukukhona ngoba usukungakakhishwa lizokubanga idlozi. Sekufanele manje lapho ke kubuzakala komalume ukuthi yini esele yini eshodayo ikuphi okukhalelekayo bese ke kuqedelwa lokho. Uma ukuthi ubaba kasekho ingane zinani ilungelo lokwenza lokho zithethe icala likayise bese eyasiniswa umama ngokugcwele ngokusemthetheni kuqala. Kuqala athi mase secacile bese ke nezingane ziyakhishwa kamuva seziswaphi ke
kubongwe idlozi la komalume ebelisingathi sonke lesikhathi. Kuyimama nifika ke lapha kubuka babake bese ke niyamukela kuyimanqanezela imisebenzi iphandla zokufaka kwesibongweni namukele kobe sekaphela ukubangwa idlozi. Ebese ke manje wena ngoba ikhona lento uthola ukuthi umama ugcagcile ngiyajula ke manje uyengakabathola abantwana ebese uthola ukuthi wacaca engaseyona intombi ebese uthi umuntu uma wacaca ekhaya uyengakabathola abantwana kodwa inkinga untombi base kungasekho lezo ngane ziyabangwa idlozi kufanele zokhishwa ekhabonini. Ngiyajula ke manje abantu abaningi le ndaba bayazi kodwa iyashayana egcineni. Umuntu ingane zakhe ezingabangwa idlozi mesuke ecacile umuntu osina emagcekeni eintombi to futhi nomntombi bakhe bathathelwa kuboka emzini ngisho ngakuthiwa umkhwenyana umkhwenyana ekhetha umntombi bamakoti wakhe engakayatheli emagcekeni ngisho ngakuthiwa uye lezo ngane kufuna zihambe zokhishwa ekhaboni na ngoba usine emagcekeni umntombi kungasekho ngisho ngakuthiwa umkhwenyana wena okuthathile. Kodwa umuntu onengane ezingabangwa umuntu osine emagcekeni esamhlophe azibangwa lezo ngane ngoba uzitholele la ekhaya. Uzibona kanjani impawu zokuthi ubangwa amadlozi? Ubona ngokuthi izinto zakho mawuzenza zingalungi, imali uyiphathe ishabalala, uthola umsebenzi ubongekini uphele, uthenge imoto uyibongekini ishayise, njalo mothi unyakaza umsamo wakini umehluko awuboni. Yonke into mothi uyenze uthinta into zakini akukho kulungayo. Uhambe yokomalume ushisele iphepha yokomalume ucela lenza umsamo wokomalume zilungise. Ila ekufuna ukhona ubone khona ukuthi kahle kahle wena kukhona ukubangwa idlozi. Futhi kwesikhathi umuntu obangwa idlozi kuyenzeka azithole lento ukuthele enolaka nomsindi usondele eduze kwakhe. Uyabona hlezi kukhona inxokozelo nasempilweni yakhe even nakwezothando ukuyikathi khenje kuliwa umsi kanti ngokomoya kukhona imoya elwayo kuphi phezu kwakhe. Yabona, so now sekufanele kona manje ubheke nawe impilo yakho uyibuke ukuthi ngoba lento inkinga ngoba kunomuntu okabanga idlozi ebese edliswa amagobongo. Ngifuna ukukucacisela ukuthi uma ubangwa abantu abadala alikho igobongo elokwazi ukuthi likwenzele usiko ngoba uthola ukuthi umuntu mayithuba ngamadlozi kufuna adle igobongo. Selo ngaba khona mina ngifuna ukushama ngangilazi igobongo elokuthi umuntu uyabangwa amadlozi. Kodwa manje sesike sizokuthiwa khona igobongo lokuthi umuntu ubangwa amadlozi. Amadlozi ahlanganiswa phezulu kwakhe hela komalume hela kubo. Yabo uthola umuntu useyagula njalo. Yini yonke into mayisevele ipheleliswe ke gobongo. Angisho ngiyakusola lokho ngoba khona mhlawumbe uzothi mina ngakwenza kwamagubane okwangilungela. Kodwa kahle kahle lezo zinto ezikanjalo lezo. Alikho igobongo lokuthi ubangwa idlozi. Yonke into isuke into isizini isuke ithi umsamo. Kufuna ukuqedelela imfanelo ukuze yonke into iqonde, yonke into ilunge, impilo yomuntu ihambe kahle. Manje hamba ekhaya, uhlale phansi, khuluma ekhaya, uthola umlando. Ngoba khona ukuthi abanye abantu bayenza imisebenzi, izinto zabo azilungi,
base bagcine sebefuna ukugive up abaphelele amandla bagcine sebethi idlozi alisebenzi idlozi alikho kanti uthola ukuthi bona uma wakhe nobaba wakhe bacaca basina inkinga ukhokho wala ekhaya kasinanga ebona inyakanyaka umfana usewumnumzane ngaphezulu kakhokho wakhe yabo so ezinye izinto ezifuna manje uyifune kufuna ukuthi umthole wena ekhaya ukuthi isekelo okuso simi kanjani funa uyihluphe ngomsamo wakho zihluphe ngesekelo sakho usithole ukuthi simi kanjani uqondisa isekelo yonke into yakho iyolunga ngakho ke ngithi mina asibuyeleni kuphi emasisweni silungise izinto zethu mawukuthi uyabanga lungisa ukubanga kwakho ngicela ukubonga ke kunina babukeli bakusibanisa amathongo channel ngibonge nje nokuseseka kulomsebenzi siyabonga kakhulu nakuwena Mpanza nomsebenzi omuhle owasipha wona umathomonya umntwana wamanzi uyabonga